Hey, Nangalumzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiazo TV. Hawo sesiphine sabuya. Oh, yisamhlolo lo. Yisurprise lo ngiphathele yona. Musipela unyaka, ngiyopela unyaka. Mthole birthday. Ayikho so Mponyeni. noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Seduzo. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela iphage. Usandela umnuka wena. Usandela umnuka. kahle ka. Yazina ngiyazi. Nangalumzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Weviki elisha. Nkosi yami. Amen. New week, new man. Hey, sentumela. Sinibingelele. Sinamukele kuDiazo TV sesibuyile singodokotela bothando. Yithi la. Uyabona lokho kade sikwenza last year. Na 2026 zisakhala. Ubufebe busasebuningi ngoba si-approacha nje iValentine sifuna ukuthi uclean kancane. Kuza lelo so Siqoqe izibi. Bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ucomment, ningakhohlwa ukushare. Ushare nosisi bakho, ushare nogogo, ushare nomzala, ubatshele ukuthi odokotela bothando bakhona, bayalungisa, ba ama therapist. Yonke nje into oyifunayo lapha ekhaya mfowethu. uzifo zonke. Kahle kahle uzifo zonke. Uzifo zonke exactly. Injalo nje. Injalo impela bafethu ayidinga ichazo kakhulu. Lalelani ke sinixoxele indaba eningayazi. Namhlanje sikhona la sizokhipha omunye umjida ofebile futhi. Febile. Kodwa phela sazi ukuthi ufebile mhlawumbe yena uyazi ngendlela enza ngayo ukuthi wenzani yithi singazi. That's futhi ngoba singazi nje ahlangene. Kodwa ke labantu asihamba nabo yibo abafuna ukwazi. Si ufebile noma mhlawumbe usithatha sobabili. Kodwa bane wari ukuthi wayebungasitsheli phuma ukuthi usithatha sobabili. So manje sebevele bathi yazini. Asilande bafana bakaManqele Odokotela abakhulu. Beyosiza kule ndoda le. Hey plazi. Siuphetheke umjovo. Hayi kho. Omngaka. Zikhala impela ilo wenkomo. Mawucabanga mfethu ngokwama stats eshow. Obani abafeba kakhulu. Mobuka ishow. I think we are on 197.8 episode. Siyoshawa 200. Mawucabanga wena kulama episode obani abafeba kakhulu. Konke lama episodes. Ngingathi Kulomsebenzi sesiwenzile. ngathi abesifazane. Abafeba kakhulu. Yeah. Nina lapha emakhaya nthini? Ngathi abesifazane. Abesifazane. Yeah. Esibalanda kakhulu. I think amajida. But kodwa kuthi ngoba mase kukhulunywa la sekuxoxala ukuthi yini kwenzakalani. Ngoba nabasifazane bayafeba. Ama reason obesifazane avele ngayenze sense. Okay. Yeah, makuthi wine febe but I reason yakhe vele ngayenze sense. Yeah. Okay, so abaningi abantu besifazane. Yeah, ibona. Okay. Hayi. Ubona kwami kulesho indlela Abantu abafeba kakhulu abantu besilisa. yebo. All right. Hayi, dalani commenteni lapho nani nisho ukuthi mhlawumbe obani abafeba kakhulu. Esesibalandile. Abantu besilisa noma abantu besimama. Sike sizame ukuchecka ama stats. Sazi ukuthi sifocusa kubaphi kakhulu mhlawumbe mesenza lezi zinto lezi abathi wo conference. Sazi ukuthi sibiza abesimama kakhulu or sibiza abesilisa. No, anginankinga sisondeze isibizo sesibethu la siza ukuthi ekwenzakalani. Besitshela ukuthi ubani le ndoda le. Ihlakwana. Ngena Ihlani kokwani. Minyango uvulekile. Nkosi yami right. Yes khona. Awungihamba nje mama isali lungasabi. Udluluze ngapha. Kunjani ma? Ngiyaphila njani? Sikhona. Ngena lapha nendawo. Okay, ngicela uze ngapha wena mama, asikisi. Ngicela uze. Ungene phakathi nendawo. Musa uze ngapha. Manakhe. Yeah, bese kana. Oh, excuse me. Okay. Ngihamba kanjani right? Ngiyaphila njani? Guys khona. Mama i-mic yakho ne nayi lapha ya. Ku shoulder to crayon. Shoulder to crayon. I-mic yakho ke nje kanje ukhulumele khona. Ayithi bese uzomdapha lo muntu eze ngaye la. Or samthanda.
Sawubonakala khona i-conversation. ukuthi uthini. Mm. Wena uthini? Wena uthini ngoba kufebela nje wena uthini? Usafuna ukuzwa ngaye. Eish, ngi-confused. Ngiyamthanda kona kodwa lesimo angifaka kiso eish. Ne? Mkhulu. Ngabafethu. No, igama lami bafethu ngobuzi ngamanene lona umusa kwamanene siyabonga ukuthi nisibhalele nokuthi nisithembe ukuthi singakhona ukunisiza ngale ndaba le enizengayo yabo. Igama ubani na? Igama lami uNonhlanhla. Nonhlanhla. Oh okay. Sisi Igama lami uLindi. ulindi. Yebo. Oh madoda. Sohlala ulindile ngoba uzogcina sazi. Awuhlala ulindile lindi, ungayiki ukulinda. Awu Nkosi yami, ngosakufuyele. Ngizongena emoyeni. Ongenizwa bafethu. Ubani igama lomjida esizengayo la? uThemba. Uthemba. Awu, Mthimbani. La mina. Awu madoda. Awu Themba. Awu Themba. Uthemba nguye indoda yakho la? Uthemba. Nguye uThemba. Usamthemba nje. Ayisha ngisamthembi lento angenze yona. Wena usamthemba. Cha ngisomthemba. Nina how long nisanda? Sine 3 years this year sithambana noThomba. 3 years. Nahlangana kuphi? Kanjani? Yini wayethanda ngoThemba ngoba esekujilile nje. uThemba sahlangana emall. Bengimsebenzi. Hey niyahlangana boemona. Mall nami. Yazani bahlangana emona. Kodwa imall ngathi kutholakala ke ay last yase mall basi. Hey ikhezi zanenkingi. Qhubeka mama. Sahlangana emall so bengimsebenzini. Then I went there with getting ice cream nangu uThemba yakqhamuka. And then we exchange ama numbers then the rest it was history till today. Oh my god. The rest was history. Till today. Oh my god. Eish. Ngiyakuzwa mama, ngiyakuzwa asikisi Nkosi yami uThemba nekayenzile. Ice cream wakho. Oyothenga. Siswami. Lindi, Malindi. Yebo. uThemba wena uhlangane kuphi kanjani yini wayethanda ngaye ngoba namanje usubona ukuthi uThemba unomuntu akaze kutshele lonto le. Okay, uThemba mina ukuqala kwami ukumbona wangitexta on Facebook. So I've been ignoring ama text wakhe. So waloke busy. Hello, hi. So into angidonsa ngayo lapha ku inbox wangisendela idatha ye100 rand. That's when I started to entertain. Bakudonsa nje ngedatha nasisiba. Yes. Wachazwa nje idatha. I like Ilona. ignore angisho like Yeah. ningi ama inbox angenayo so ngiyawa ignore. So yena the only thing that caught my eyes Idatha. was idatha. Oh. So okay ngizithathele mina idatha. Ngithini ngingamnaki ngithathe idatha. Okay. But then laphela idatha. Awu. Kwamela ukuthi ngibuyele kuye. Uyofuna idatha le. Nakeke. Ngimnaki. Ayingamnaka ngedatha ke saloku sikhuluma then we exchanged numbers and then bese kwafika la sihlangana khona personally Okay. and then bese sahlangana kanjalo. Nina how long nisandana manje? I think sina 7 months. 7 months. Yes. Salisenda idatha noma kwakuyindlela yokuthi akuthole. Ay yena yazi angifuni ukumkhuluma kabi shem uyangibhesa. Ngedatha. Not idatha kuphela. Iyablessa nje. Ngakho So wena sisiwami basically into nje eyakuchaza. Mhlawumbe awuchazwanga indlela abukeka ngayo, awuchazwanga indlela akhuluma ngayo. Wachazwa nje ukuthi Like njengamanje uyamthanda yini noma? ukusendela nje idatha. sengafunda ukumthanda. Okay. But then ngalento ayenzile angisazi I'm in between angisazi ukuthi ngiphume noma ngingene. So wena into esho noma Lindi ubafo wakusendela idatha then wayithola attention yakho. Yes. And then ashitshana ngama number. Yes. Ashitshana ngama number naqala ukukhuluma. Yes. Hlangana. Yes. Then uqala develop uthando because xa mina ngiyamthanda lo guy. Yes. So maqala develop uthando mina ngiyamthanda lo guy awumbuzi nakufika into ukuthi umbuzo ukuthi hawu awunayo yini umuntu. Okay mina ngambuza ukuthi awunayo yini umuntu ngoba na ku Facebook vele akampost umuntu wakhe. So ngangena ku profile yakhe ngamchecka vele ngabona ukuthi no there's nothing. So wangitshela ukuthi yena akana muntu he's single he's been searching akamtholi maqondana. So Uthi akamtholi umaqondana. Yakuzwa lokho. He's been searching. Akamtholi umaqondana. Wena mama ngibuye ngizela kuwe sisi wami.
akukho yini okunotisile mhlambe or into zeni behamba kanjani lo 3 years until today like any rise ama reflex abekhona ukuthi umuntu wabheka seshintshile. No, ukuthemba ngisho ukuthi he has been professional kulento yakhe because I've never noticed anything yomjolo or in and whatever lebe yajwayele ukungenzela bekangenzela. Professional cheat. Yeah, professional cheater because bana 7 months and I've never noticed. And again nami ngaba attracted kuye by idatha because mina wangithengela le 200 idatha. So yena uyayenzelana. Okay. And ayikho nami into enginteresta kuye ukuthi ngizothini. Unama charming skills nje ngokukhuluma nokukwenzela izinto. But idatha lona lathatha Nami lona elangiheha kuye. Ebadoda afaka nedatha. Uthole ke idatha la. Awushadile nje awusendi idatha. Send it ayingani hundreds. Uyi100 kuyaphezulu. Okay. That is about right. All right. Namanje usalisenda idatha. Usalisenda idatha na izolo ngisendela idatha. Uconsistent. Consistent ngedatha. Oh. Okay, hey, what a gentleman. So ubani umuntu obambile la ukuthi okay this guy ungibhanile nalo or this guy ungibhanile nanangusisi. Ubani obambile that's why. Yimi obambile because normally phone yakhe akayishi vele ke since siku relationship 3 years akusumuntu obeka ifone yakhe phansi. Okay. So it happened ukuthi mangiyomvakashela she phone and ikhale so ngibona ibhale Lindy Love. Lindy Love. Yes, so my ibhale Lindy Love that's when ngiba ne interest because ngi-ignore for the first time. Yeah. Second third time ngayithatha ke. So mangiphendula that's when ngithola ukuthi kunomuntu athana naye then upload ke ukuthi you know what asimkhiphe lokuhlakanipha nawo. Anzange nipi nakho kugishigishi. No, azange at all because azange ngidelele efonini. Okay. Uresponde nice and then wamangala nokuthi unomuntu kanti nami ngimangela ukuthi nawu khona. Okay. That's when ke sa decide ukuthi no asinibhalele Yeah. so that nizokwazi ukusinceda. Yeah. So yena umjidi uThemba uzange umbuzi. Cha ngimbuzanga because of what we spoke about no Dale ukuthi no you know what asifuna ichinga lokuthi simthola kanjani. So sezwa ngani then we decided no it is inibhalele and then sim expose. Okay. So I guess now should say awumbuzana. Cha ngimbuzanga. Okay. So yes awumbuzanga naye khona ethola phone usisa na uyakutshela ukuthi we dating one guy wara yini efika ikhanda lakho kwenzakalani uThemba yangifebela uThemba ngizomyeka uThemba kumele choose ukuthi ufunani njengamanje uThemba mayifika la sizokhuluma naye obviously ku date yena uyazi ukuthi nawe date but uyazwa ngisho uzokwenzakalani but ekhanda lakho yini eringayo conclusion ufuna ukuthi uzomyeka sukuthathile isinqumo sokuthi uzomyeka vele like uyeza nje uzochaza but wena you done or ufuna ukuthi azichoosele yena or ufuna ukumuza ukuthi uzothini. Ngifuna khethe ngoba mina ngiyamthanda. Okay. Ukumyeka angeke kube lula. So mina ngifuna khethe phakathi kwami nomuntu wakhe. Yes, asho ukuthi it's either me or yena. Nangabe ufuna isithembu angisidlali leso. Awudlale. Idatha ufuna ukulidla wedwa. Ngidla ngiwa. Hey. Ngiyakuthola. So makwenzeka ethi ukhetha usisi ngeke ube nankinga uzokhona ukumvulela inhliziyo ukuthi I will just walk away. Yes, there are many fish in the sea. oh my. Fish is in the sea. Okay. Eish. When my sister 3 years Hayi mina yini isikhanda lakho. mina ngishap ngothemba. Yabo especially manje mase kuzoba ne competition yokuthi uyamthanda vele noma azi ukuthi ngikhoma. So it's better yena khethe yena Themba mina ngishap. Yebo. Cause kusengenzeka ukuthi uThemba khethe wena nawe usokhe ukuba noThemba but uyazi ukuthi usisukuthi usamthanda uThemba nedi ukuthi uvile ispace ukuthi okay if ukhetha wena should lapho kusengenzeka noma yini ukuhamba kwesi Bekungcono athi noThemba. bekungcono uma ethi yena no ni right because ukhona and ni like ni longer than mina ni 3 years. So if athi ufuna uThemba mina ngishap. Shusa akuboni lo. Akangiboni. Hayi akangiboni kathi yasho just hayi just akuboni. Hayi ngibhili bafuna ukufuna ukubuza bashaphe. Yeah, umbuzo wami ukuthi besides idatha bafethu nje. Besides idatha. So uthe masungena ku relationship yini oyithandile ngoThemba? Besides nje ukukunika idatha besides na umbuzo same kwena ngaphendula mama. uThemba ulo reserved and again unothando uya respect na into engizokudonsa ke ngayo. Okay. Ngoba noma so kwati kangakanani uThemba will never act or react kulento oyenzayo. So I think into engihlalise kuye yileyo. Uyahlonipha. Uyahlonipha uyanakekelana angeke uswele mona uThemba. Okay wena ma. Into engiyithandile ngoThemba ukuthi uyamhlonipha umuntu esifazane. Okay. Uyamlalela makakhuluma naye.
And one other thing into engiyithandayo ukuthi nanoma ngabe wena ufika kuye ule phezulu ulwa, yena he will always come down. Yeah. Wena uzoze uzikhuse. So that's what attracted me kuye. Okay. Hayi no ngiyanezwa. Akunankinga. Ngizomfonela uThemba ne. But namhlanje sicabange ukwenza enye into esingajwayele ukuyenza kakhulu. Ngizomfonela ukukhuluma naye njengoba azi ukuthi uyeza niyahamba naku date. Umthetho sokhona una stop sign ngaphandle. And then after sizocela now my sister uzomfonela ukukhuluma naye. Umbuze nje ukuthi njengoba abantu abasebenzana for 3 years ecabanga ukuthi umuntu wakho mangathi yazi yaphuthuma. yabo ucela sibonane Yeah. kumele wenze iplani ukuthi simbonane nawe vele umcela nje ngembona ukuthi umkhumbulo akazi ukuthi uzimkhumbule or lapho khona kwenzakala ngazi siza ukuthi uzothini. Okay. So nathi inkulumo yethu mayifika la izobuild up kwa something ukuthi okay wena uqeda ukuthi manje awukho kanje kanje because ngiyazi vele uzosho njalo ngeke unless if mhlawumbe uzothi uzokubona ntambama umthetho ufuna manje Awuzozomuza. Nje yazi bengicabanga ukusuka la ngize lapho kuwo. umthetho indle yasho. Okay, next fine. Okay. Stop check yona le number ne. Yeah. Okay. Excuse me. Ay. Hawu uThemba Ay ngibone ngamayi. Lungibambela Stanford. Hello. Hello baby, mina. Oh. Uyangizwa baby, ngiboleka ifoni yama security lana ifoni yami iphelele ibattery. So sengifikile. Ufikile? Yeah, sengifikile. Okay. Yana ngilane eduze negate stop sign. Kukuthi wena wayebo unga-charge iphone kithi. Ish, bekunganagezi izolo ekhaya. Uboleka nje kuma amadoda nje esingawazi. Cha abafazi laba ngiboleke kibo. Awu. Oh, ayingcono. Okay. Ngiyeza ke. Okay, sharp. All right. Esisam yithi abafazi ku-security ma-security mama yikusapho. Solwa phela mangithi ngiboleke emadodeni unesikhwele. Hayi no akunankinga siya-understand. akunankinga webaba yabona Kulungile. uyachaza Hayi kulungile. ufuna siphinde simfonele ke Awusasho nokuthi mhlambe ke yabo mhlambe kunama-lawyer nje oboleke kuwo. Not ukuthi khona into wrong ngama-security, there's nothing wrong. Sengiyasho nje yabo. Abafowethu. Two security force once lathi ngenza umsebenzi wami khohla. Lathi nje ngenza umsebenzi wami angeke. umcelo mina Okay. no lan Hi love kunjani? Yebo. Hi love kunjani? Okay, oh, hayi ngi-right. Ngiyaphila yini ngathi uyangabaza nje? Ukuphi? Man ukuthi yazi kumele ngimsebenzini namhlanje yabo. Oh, ukuphi manje? Nje bangilini kuku. Themba ukuphi Hayi, manje? cha ngiyaphuthuma vele ngiyakhona. Okay, ngicela ungilinde kancane ngifuna ukukhuluma nawe. Alright, okay. Uzokhona ukungilinda? Uzokhona ukungilinda mangifika ngizokuthola endlini? Ya, ungathathi isikhathi eside kodwa. Okay. Baba kumele ngithuthule. Oh my God. Sure. Sure. Avuma ukukhohlisa uThemba. Themba phuthuma. yeah cause naye mele phethuma Kumele phuthuma. yeah ngawuthi nje yawazi umuntu uzobuza lo bayifika la yini uphuthuma lapha ni umsebenzi Okay. kodwa No, ake ngithathe wena ma sambe socasha. Oh, okay. Ukuze sicashele umthimba asele indoda yakho Hayi. uyashela manje Okay. phansi kwa. awufuna ukugibela esihlahleni vele Cha no it's fine. Uqhumele ekhaya. oza mama uzosala lana nami wena ngifuna uThemba abone ukuthi usuthathiwe ke manje cause ngathi udlala kancane ngizokufakela igatha la ngampela 10
Bukufaka ama 100. Waqala ukufaka 200 gig. Bukufaka 150. Okay, Ngizonyusa nje ngo-50 ke mina. ngeke unyuse ngo-50 kumele wenze double. Awu ngiyabaleka-ke, hawu ngeke phela idatha liyabiza. Angithi uyagcwalisela manje. Oh, okay. Yes. But then tshela mina-ke, so are you gonna move on? Uzohlala ube single? Are you looking? Off market or on market? No, I'm off market. Off market. Yes, if yena I choose umfazi wakhe with 3 years, it's fine. Then mina I'll just But ngizwe uthi if mhlawumbe echuza wena cause usamthanda uzoqhubeka wena. Okay, what if uchuza wena? Uzoqhubeka ni umthembe? Cause lo muntu ukwazi ukufihlela umuntu ka 3 years for 7 months. Wakufihlela wangabona lutho nawe. Uzokhona nokuqhubeka umthemba. ukumthemba kona angiboni ukuthi kungaba into yamanje. Kuyomele akuene lokho. Kuyomele akusebenzele. Yeah, understand? Okay. So indlela azoqhubeka aziphathe ngayo towards mina yiyo ezomenza ukuthi ngimthembe. Njengegama lakhe. Angithi kuthiwa Themba. Ngiyakuzwa ngiyakuthola. Mthembani. I know. Yeah, so wona vele busithandana ukuthi like userious ngaye mangase mhlawumbe nje ucela ukulobola ukushada it's really more than 6 months. So yeah. sengizitshelile ukuthi umaqondana. Yes. Kanti ngazikhulu. Yazi le ngoma ethi uqonde numaqonda. Angiyazi. Asingaveli ngabona. Awu madodana ngisacula ngezikhali zami phela ngangicula. Hayo wena. Hey, ngangicula neBlack Mambazo. Serious? Yes, Black Mambazo. Yes. Oh yeah. Uhlala kude uThemba. Akahlali kudeni. Awu phela nami ngithi sisestradini sakhe la ngibona akaqhamuki. Mhlambe kusesekhona into asayenza mhlambe usesebhizi. Usazama ukucabanga iplan kaSisi because uthe uSisi lo uzombona mayebuya Or emsebenzini. mhlambe njengoba manje simile la yena ubhizi utextela lo umtshela ukuthi angeke ngisakhona sebangibize fast. Yambona nje uneziga. Okay. Masters. Ndawo nje uyeke lokuqhamuka lapha. Kade sikungeyo. Ngoyi. Okay. Ngoyi. Hold on. Ngasabone amakhamera. No, Mthemba nambiza sondela. Baby, Uzala. sengikhona. But yamba kanjani? Mthemba friend. Yeah, fresh. No, askisi bese ungifuqa umene umamazi namakhamera cold utholubi. Umama bengichazela nje ngawe bese wesimela simli. Ninza isikhathi bese yazi umuntu ezoba nje zegebengu. Wayimisa ngaphandle isikhathi sithi yangaka. Hayi safe. Kamba kahle. Yeah, khona kusafe phela kodwa abantu beyimoto kwa imoto ngafika imela manje beveza isibhamu ngewindi. Ngithathela izinto uzothi wama ngathi yasondela lapha sobungelela umamazi. Hayi sawubona. Grand. Ake right mfowethu. Awuzeke. Asibonke. No, futhi igama lami ngoVusi. Yeah. Ngibuya kwiDesert TV ngowamanqadi Sibongo. U4 uthi nje ufuthi mina nomama ngifuna ukuchaza ukuthi kwenzakalani kahle kahle because shokhe siyayibuza. Umama ushilo ukuthi nyawe dates ne. Yeah. So saseke sahlela ukuthi namhlanje sikwazi ukuthi sihlangane nani, sihlangane nawe because beshilo ukuthi namhlanje uzophuma weekdays nawe. So the reason sizohlangana nawe ngoba kune surprise esikuphasele yona. Kunento mama ayithengile for wena. Yabo? Yes, isurprise uyakuthanda. Kade ngincoma la manje esho ukuthi nina 7 months nithandana, uhappy, akayibona into wrong, umphethe kahle. Kuthiwa ngapha nje phela hayi uya charming ngapha ngasekukhulumeni. Kuthiwa hayi hey khulumela qhawe lami. Hayi kona khona. So Khona mase ngizimisele hayi. yeah, no umama bencoma kakhulu la yazi bese uyasitshela nje ngawe ukuthi hayi bese umphethe kahle uyimisele. So ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe nawe yabo uyamthanda yini awudlali ngaye asikho mhlawumbe ezinye izingane nokuyibona uphinde ucabange kaningi eish athi muhle lo yazi yabo into kanjalo ufuna ukwazi ukuthi ngabe usafe in la kuwena. Hayi 100%. Uyazi nayo my sister. Uye kuphela akekho omunye umuntu. Akekho omunye umuntu. Khona umazi. Akekho na. Ayithola kanzima kabi lento.
So at least. Uyasho ukuthi The best wamlanda ku-Facebook. Oh. Wamsendela So tshela umhlaba wonke hayi lo but indlela wangena ngayo bengayilindele yabo iyangichaza ukuthi oyi ziningi indlela zokuthola amantombazane mfethu zokuthola umuntu wakhe soulmate yakhe umuntu omthandayo yabo. Yes but then nginombuzo la mawuthiwa umama uthola ukuthi unomuntu or uyakufebela ungenze njani ngamxolela ungakhuluma naye mawuthiwa nje umbambile ukuthi uyafeba. Hey, uzobonzisa yini vena? Masingathi Cha angisho ukuthi engakwenza ungambuzi kanjalo wena if engakwenza ngeke ekwenza angisho ukuthi engakwenza ngibuza wena nje ukuthi mangathiwa umambing hayi cha kuyoba buhlungu ngempela lokho angifuni ukukhuluma amanga. Nawe njengendoda uyazi. hayi ngiyazi Umuntu phela makakuthi- dasifani singaba Khona nje lento le angazi suka kubithi. yovele ikhuphuke Yo, but uyomxolela noma ingeke novele uyishiye kanjani indaba yakho kuyodependa ukuthi wenzeni ukuthi uzibona enephutha kangakanani and how much she's willing to fix it. okay Yeah. okay It's something that can never be fixed, but okay how much are you willing to sacrifice? Okay. It's ilungisa. no hayi ngiyazini usenikhuluma nesingisi awuthi nginishiye mina ngizwana nesingisi bafu awuzivele nginishiye nginike surprise yenu sikunike surprise yakho and then bese seniqhubeke nosuku lena siqhubeke nosuku lethu yeah ngiyathemba ukuthi zoba right thina nje inhloso ukubonisa abantu emakhaya ukuthi uthando likhona kuyathandwana doesn't matter ukuthi nina how long usilenda or isidudla or ungana as long as nithandana nje mfethu lushe futhi uthanda Hayi, kakhulu. kakhulu Hayi, singacela ukuthi mama umvala amehlo bafo sicela ukuvala amehlo ngeke sikutshontsha ukuvala nje amehlo then sikugayi surprise yakho and then bese siyaqhubeka nosuku phela surprise ngeke iqhamuke uyibheke kanje kumele kuthiwe surprise yini tani? wathi yini dad Surprise. bheka le Surprise. bafo so ubafo lo ngimbizayo ke ulo engihamba naye uyele uza ne surprise because besibeka imontweni Oh, yeah ukuthi uma uqhamuka ungayiboni kumele kube into enhle emnandi abo. Uretapere. ngicela ujabule Ngiyacabanga ukuthi uzoyijabulela i-surprise. okay because vele into zakhe Yes, into azithandayo. into asithandayo yes ngizobala Into akuthandayo. phela uyakwazi mama ukuthi usandana ngithi uyakwazi usandana so uzobala ka 3 and then bese ke sizombula amehlo ne ngizocela nje ukuthi ungisize ungishisa ukuthi surprise okay 3 2 1 ngamvula Surprise. Ha ha ha. Hayibo. Sheshe. Kunzala. Lese ngapha ngigqoqela Ha. uma bona usuwe lemgqoqweni uza lapha uza right ngapha uza ngapha na Oh, njengoba uthi uyezwa. Uzele lento le. Semsebenzini la. Vele ngiya emsebenzini. Manje la semsebenzini na. besikhona mama ekufonela ne sengiyasho sapho whatever iphendula ungaqamba ma On camera. izwidi Awu. nababukeli bayizwidi Uthuma nje wena emsebenzini. Ngishilo. Wona ngishilo vele ngimsebenzini. Oh, ngimsebenzi mina. Cha, ngizange ngithi umsebenzi. Uthe uye emsebenzini ene uza kimi. Kusho ukuthi uza kimi ngimsebenzi wakho. Cha. Ngoso uthatha kanjani? Kuyenzakalani Themba usichazele ngoba uye emsebenzini uthi umsebenzi obani lo sisi. Empeleni usisi ngisebenza naye. Hawu, lo so usebenza nani? Oloko esikwenzayo kumsebenzi kahle kahle. Yini i-piece job? Kwenzakalani? Yini? Ngiyini? Awusi piece job. He. Full job, full time, part time kuyenzakalani Themba? Hey, Ungathi hey baba, kuyenzakalani? Uthi akasi piece job akasumsebenzi. Niyathandana. Na how many months nithandana sisi? Sina 7 months. Uthi na 7 months. 3 years. Sina 3 years thina. Ene mina ungitshela ukuthi wena unamuntu. So mina ngiyamangala mangifona iphone iphendula mfazi we 3 years. So ngithini? ekulengela sisi. ilengeke O isilingo ilese, isiphi isilingo la? Usisi nje ukuthi into yethu nje besitshontshelana nawe. Hey! Nawe ya. Hayi wena. Hey. so butami ngicela ukubuza mina Themba nisipana ndawo nisebenza nayo sisi or uthandana naye or betshontsana if bentshontshana ntshontshana for 7 months Cha usisi
sebenza sonke kodwa nje kwaba nokuthi sitshontshe. Angisebenzi nawe bhuti. Angisebenzi. Hayi angisebenzi nawe. Lokhu wo, uyasebenza. wo, wo, wo. Ah, Yabona lezi- ngiyasebenza la ngisebenza khona. Uyasebenza la usebenza khona. Ungathi usebenza nami. Mtshele kahle umama wakho wasendlini ukuthi ungithole phi, sihlangene kuphi, Senhlangane kuphi? wangenzani. Facebook. Sihlangane ku Facebook. Hayi sihlangene ku Facebook. Wamsendela idatha. Yeah. Umadatha Themba wena. Cha besixoxa. So mayiphelelwa idatha ubumfakela wena. Yini mfethu kwenza ukuthi mhlawumbe uze cause ngiyabona ukuthi shuthi muthi 7 months ngoba sinthandana 7 months u3 years ngala. Shuthi akwesithi mhlawumbe awumchithelanga for 2 years 5 months I think if I'm not mistaken. Yini le kwenza? Phela ngekasho. Mina ngisho sengikhulumela eside lakho Chithile la. ukuthi yini le kwenze ukuthi uzo decide ukuthi hayi akwengiyofuna umunye umuntu ngaphandle. Unengobe ukhona. Kuphi? Uyazi nayo sis. Mina ngibuza wena. Hayi ukuthi naye nje ngimsola naye mesingathi sayibhekisisa kahle. Bomsola bombuza noma bomsola nje wena ngaphakathi wedwa ucabangela wena. Hayi bheka na iphone yakhe. Ngakutshela. Watholani ngoba at least mina ngithole ulinde efonini yakho and then ngabhala ngakuletha la. Yabona ukuthi mina ngisole ngayenza. Usole wayenzani wena? Usole ini wathola ini? Hayi nje khona nje ithombe ngazibona. Engeke ngizikhuluma kodwa ngazibona. Hawu. Yini enza ukuthi ngeke Themba ubone into ubone umuntu wakho enezithombe zominye indoda oyini bese uyathula nje. Shusa umthandi lo mthandi for bese uyathula nje. Ukhona lo msebenzi we7 months. So kahle wena la shuthi busumuva busuqala enye relationship busuqala enye impilo busuphuma ngapha. Phela ngeke ubone izinto bese uyathula kodwa wakho. Cha bengaphumbi ngisamthanda yena. Pho yini Emeqiniso. yini ethi enza ukuthi wabona izinto wathula ngasho lutho wangambuza. Ulankinga noma ngafeba ulankinga. Ndoda ithanda ukuba nzima lento enimbuzayo. Nawe uma ungangena ezicathulweni zami. Lutho kunezami icathulo mina ngeke ngene kwezakho. Ngeke ngene kwezakho. Themba sushamanga because if bekhonto ibonile kaba ukho soft ka sokuba relaxanga kuba zange ungabunguze because indaba yethome ngiyaqala ukuyizwa. Indaba yokuthi kunosisi osebenza naye oyitoho lakho ngiyaqala ukuyizwa. So ayikho into oyitholile uyachitha kukhaba wena umadatha igama lakho. Cha kwenzekile njengawo wonke amadoda. Hawu kahle Themba. Nabangani bakho bayayenza lento. Cause muthi njengawo wonke amadoda kushuthi mhlawumbe iskim sakho neskim sakho niyenza lento. Niyenza nabangani bakho. Wena ungitshengisa indoda eyi1 engayenzi. Siyenzi thina nto nobafu. Angikwazi. Phinda kayenza awukwazi lokho. Angikwazi. Oh so basically wena ukuthi awukwazi lokho. So wena ikhanda lakho wazi ukuthi wonke amadoda njengawe. Yilokho na. Is that what you are trying? Ngeke into ekhona emhlabeni. Kahle wena uthe uma ungibona wabona nje into yokudlaliswa. Ma ungibheka ubone nje into yokudlaliswa yokuyuza yokwenziwa itoho le temporarily or kanjani for 7 months. Yazi ngihlala nawe wedwa Themba and yazi baningi kanjani abantu ebangishelayo but ngizitshela ukuthi nginomuntu. Ngiyakwazi. To make things worse mina ngizwana nawe 3 years. Azange ngibe ku relationship. Ngibheke wena soqhamuka nezithombe namhlanje ongazivezi nokuziveza. Ngitoho le7 months. Themba uyachitha mina bengithi sigoqo le ndaba angisakuthandi okanye khethe wena. Kuyokusiza ngisazoyicabanga le. No, Sila siqeda la. Wethemba uyazi ukuthi kunento ukuthi ngifuna silungise nje very quick. Singaze sidlule kuyo ngaze ngikhohle futhi ngayo. Yabo mawuthi wonke amadoda ayelingeka ungikhombisa indoda eyi1 engalingeki. Akosiye ukuyifaka eningini. Awuyibheke wena uyi1 ukuthi wena ufuna ukuphila impilo kanjani ama decisions akho ufuna ukwathatha kanjani enqumeni. Yabo ucheck inqumo zakho wena ezindoda. So wena indoda ngoba amadoda nje mhlambe ngoba uthi unamadoda ayaganga so nawe ufuna ukuganga. That's why uganga. So wena uganga because lento le yenziwa vele. Into ejwa it's a norm. Wena ufebela umama nje because vele amadoda ayafeba. So yena mangathi ufebele ubuzofila kanjani? Hey ngona ngeke kube mnandi. Mathiwa yena ukufebele ngala esayidini lodwa uthi ubuganga naye. Ubuzofila kanjani? Mathi ukufebele naye. Ya bekuyoba ku. Bekuyoba ku. ucabanga ukuthi kumnandi la kithi. So basically wena ucabanga ukuthi kwenziwe njani kanje? Ngokubona kwakho wena njengendoda.
Sisi lo muntu ngiyamthanda ngihlale naye isikhathi eside niyaxolisa lokwenzekile Wow. Umthanda ngoba uhlale naye isikhathi eside noma umthanda ngoba umthanda? Umbuzo omuhle loyo. ngiyamthanda impela Okay. Mangabe bomthanda then Yeah. ufunani kimi? Nangabe bomthanda umuntu wakho ubofunani kimi? Kahle lana udelela mina wena. Udelela mina. Sisi, ngoba- No ungideleli. delela No, Themba, Ungideleli. angisakuthandi mina. Because angeke ungicompare naye. Sibheke soyi-choose bahle sabafazi and then should khona lento ongayitholi right. So mina ngicela ukunikela kuyi mina ngiright ngawo ngiyabonga. Wesi unamanga sokwazi ukungiqambela amanga after 3 years uthi uye emsebenzini uyaphuthuma sowusheshisa mina. Ugijime mina, ugijima uzobona i-piece job yakho. hey hayi kumele sikhulume kahle into engiyibona Kade nithuli nithemba yami yona niyakhuluma. hayi siyakhuluma Qhubeka nikhuluma. ukuthi ithanda ubanzima ngokunamakhamera so Khohlwa iCamera Hayi, Themba khohlwa lungisa into ukhuluma, zokubhekene nazo. Khohlwa iCamera. Ungayinayo. hayi mina ngithi ngihamba naye Ujena akahambi nawe, that's the thing. hayi ke Uzohamba Kanti ngalo. ungahambi naye. Uthe lona akanankinga by the way. Angisho Themba bheka. Bowuphuma naye ku date. yeah Mina kimi emsebenzini. Mina ngibusayojabula naye. Why kunzima ukuthi umthathe manje? phela ngiyabona kuyamoshakala ekhaya Themba Kade wamosha Themba ekhaya. But Themba bangatholi option yokuthi ubathathe ubabili ungabathatha nobabili. yeah Ungabathatha ubabili. Kuhlehle sidelela wena. Yo. Manje ukhetha mina mase Womanizer. ukhetha 2 uyamthatha. angisho ngibuza ukuthi ngabe ngithole Womanizer. Okay. bengabathatha ukuthi Bungathandana nabo Khona boyithu. bozothenga namadatha phela mina ngithenga le 200 and ngithenga le 100 rand. So bozophira. Kusho yena. Awusho mina amadatha every month ngifakela le 200 rand and then wamfakela le 100 rand. Uzokhona ukuthi every month wenza kanjalo uphele 200 100 uzolunga. ngizohlulwa yini Noma ngeke Awunankinga nayo. usafaki Oh, 200 ngale ngapha leti 100 kumele kube 50-50. Boy, Uyabona Themba unjani manje mawuthenga isinkwa ngapha la kumele uthenge isinkwa. kunjani awunankinga. Ungumseleyo. Unale nedatha wena nyama manje. hayi phela kwamanje Akanani. Themba. Umthimbayo. Hey Mina Themba. ngiyabonga ukuthi Umthimbayo. hamba nolinji. Okay. Uthi umama ke mfowethu unfortunately uyaphuma ku relationship. Kuphatha kanjani lokho? kubuhlungu Kubuhlungu. But uyamblame yini umama uthi aphume ku relationship? hayi angimblame Awumblame. Uyalibona iphutha lakho. yeah Okay. Ngapha kumama ke ubofisa uthini kuyena ngala side. siswami uyaxolisa Okay. Xolisa ini? Ukuthi ungithathe ungiuse for 7 months maqedwe sengitshela ukuthi uyaxolisa. Why uthi unyuzile my sister? No ungiyuzile. Kanjani? Ungiyuzile because unomuntu lapha endlini akangitshelanga. Okay. Yeah, understand and umuntu was 7 years, Or 3 years. 3 years. Okay. So mina bengiyini mina? hayi kona ngiyasola ngempela Bengiyini? cha ngalento engenzi Hlehle mawuza kimi bozimiseleni. Ukuthi hayi lo ngizovele ngithi khaphu kancane ngibuyele endlini. Mangibhorekile endlini ngiyabuyela khaphu ngiloko mina. Nakimi uchaphuzile phela for 3 Ngicela ukubuza uqhaphuqhaphu i-condom enesebenzisa. Ha? Enesebenzisa. Abe singayisebenzisi. Prostitution enesebenzisa for 3 years. Themba uyimisele. abayithandi vela Abayithathi. abayithandi Wena uyayithanda? Abayithanda. Wayithanda. abantu besifazane nje in general Wena Themba into kuwenzeka in general. Uthemba lento uyibuka in larger scale. Okay njengoba manje Uthi kwi society. And manje si-3. Why ufaka abanye abantu in general? Masenza Uthi kusikwenza aba-5 in general. abayithathi. Abayithandi. general ungenaphi lapho? Hayi mina ngisuka ukuthi khona abanye. Shoot. Ngaphandle kwami. We-experimenta wena. Wazi kanjani? ngiyakwazi lokho Ukwazi kanjani? Si6 10 kuThemba believe me. ngiyakwazi Yazi masingangena efonini yakhe. Inkulu into esiyoyithola. Uthi abafazi bonke. Yes. Abayithandi Hayi mina condom. nawe. Yes. Ngiyaqala ngomnikizwa le. Abayithathi. Uthi abayithandi Hayi, condom. abayithandi. Wena udlala ubusoka. But uyakhipha yena i-condom. Uthi cha nayi i-condom ngicela sisebenzise. hey And then bese bethini bona? Wayikhipha wathini? Wakwayikhipha kumama wathi cela sisebenzise i-condom. kanje Uqala ukulala. umama Hey, niqala ukulala. Niqala Lapha ukulala. ke sibuza ngana ngosisi. Okay. Wayikhipha i-condom. So already bunayo umama Eh. in uyazi ukuthi mawuphuma uyoganga What? kumele ufake protection. Wayikhipha. wathini last time Cha, ngisho first time mina.
ngenkathi ngiqala ukulalana wayekhipha icondom wathi mama sisebenzise icondom. Cha kwacaca ukuthi akayithandi. Wabona kanjani? Mbuze. Mama Mbuze. Buza wena zini? Uyayisebenzisa? Besiyisebenzise ekuqaleni but ukuthi after 3 months sengibona ukuthi hayi ngathi Awusubona ukuthi hayi uthanda na uThemba. And then But wambuza mhlawumbe ukumbuza ukuthi Themba like are we really doing this? Are we no mina ngazidecided. let's say uyamthanda? Yes, wathi makathi asiyisebenzise ngathi mina. ne-check ni HIV nalezifo lezi before nenze yonke lento le. Ufuna ukuthi okay nje manje asayisebenzisa Hayi lokho. singaka-check. Ani-checkanga. Uyabona ukuthi irresponsible. Ya lapho ngiyabo. Uyayibona ukuthi nawe irresponsible. No cha mina No, Themba I know my bekabulela mina. status. Uyabulala wena. Bekabulela mina because there was a moment angikhaphe doctor ngine-headache. Ba-check-a high blood, ba-check-a everything, bathithi anginazo. Meaning uThemba bekasayongikholekthela ngaphandle azoyiletha endlini. Uyakhuluma. Uyakhuluma. Bonke ngikhaphe Ukuthi ekhuluma. Phela ikhulumele. Bekhashwa imali yakho musengisedoktheni. Angiphiki. Ya, khuluma. So wena bosayoqoqa i-HIV ngaphandle namanye ama-diseases. Anginayo nje kumanje. Angisekho sure. Gcineni ukucheck. Gcinile nikucheck. Last year. 2025. Yeah. Which month? Ngaboma October. October. Yeah. Okay. All right. No, guys, number 1 nje before mhlambe nenze ucansi olungaphephile nomuntu wakho. It's very very important ukuthi niye ka doctor niyo checka nibone ukuthi nisase right yini. Ningaze nithelelana ngezifo. Ingculazi lokho isabalala nje yasabalala. Into ekanje abantu aba irresponsible. Yabo. Condom futhi nayo ikhona bafethu. Nisebenzisa icondom. Monibona ukuthi mhlambe nifuna ukuganga ningaze nithelela ingane zabantu or obhuti babantu ngani nesandulela. Bandolo. Hayi ngiyakuzwa. Yes Ntombandolo. Cha, mas. Ntoni? Yini bazalini? Oh. So mana ke mfethu njengoba uthi uma yisister yamuzwa ukuthi uthini yena ne futhi uright uyabonga ngawe and then qhubeka nosisi. Into oyifuna. Ngicela ukuba ithuba lokugcina kanyana ngusisi. Mhlawumbe yini amagama ungawasho ongazama mhlawumbe ukuphendula ukuthi umncenge or ikhombisa ukuthi uzoshintsha. Nengami mesingahlukana nosisi uzonginikeza ithuba. Oh we. Depende ekuhlukaneni. Masinga hlukana. So uyabona ukuthi busho la. Angisho kuyobe kuyi-step leso. Okay. Phela sungijulisa emanyaleni awenzini. Uyangijulisa manje kule nto yakho. Wena mina ngithi kuwe ngikupha yena. Wona into engabe uyayenza decent ukuthi ngicela uqolo ngizimisela 1 2 3. Hayi ungichoose for the fact ukuthi you are still going on ngokuchoose then mthathe ngempela ke futhi manje. Simple Themba. Mina ngicela uxolo. This. Hayi. Ngiyalibona iphutha la. Uyacela ngoba sebathe ulicele. Hawu kodwa kanti Lelo alibuyi ngaphakathi. Hayi alibuyi lo. Ngoba uthi mina meaning manje wena ku relationship yakho songifaka namhlanje ngitholiwe emsebenzini ukuthi ngisize ke manje ngiphume kule nkinga no angichoose thatha usisi. Yathatha. yena wajayela ukuthi ngithatha usisi. Mhlawumbe khona somtholile nawe. Ngiyabona wena ukuthi Yabona into ngesilungu bathi ngesilungu lento oyenza bathi reverse psychology. Logically. Iyo lento oyenza manje. Uhlulwa ukuthatha accountability. You are failing to take accountability as a man. Yabo. Uxolisile. awukaxolisi Themba. Do you think wena indlela edecent ukuxolisa le indlela oyenza ngayo osho ngayo futhi wena as indoda or as amadoda axolisa ngale ndlela oxolisa ngayo? Angithi wena uyathanda ukugeneralize ufaka abantu in a larger scale ufaka isociety. Sengiyabuza ukuthi as amadoda so wena ngicabanga ukuthi indoda ixolisa kanje. Is this how you say I'm sorry? Yes. 2 or 3 years. 3-year relationship. Senthaneni for 3 years ngoba usho ukuthi imama lasekhaya. So imama lasekhaya uxolisa kanje kulo. Kona akukho right. Ukonje kucela amakhamera. Yiyo yenza ukuthi uxolise kanje. Kanje. Ngiyafisa nje ukuthi singene endlini. Okay. Ngimtshele kahle ukuthi ngimchazele kahle. No ngiyawuza step Uyena le into le. inkinga gcwala amakhamera ne. Okay. Okay. Umuntu obiza amakhamera la nguye lo omele uqonise kuye. Uyabanda nokubanda la ungathi uyabheka. Lonke nigqokile. Uthe nje uright wena. Uyagodola manje. Awuyabanda. Ugodolisa izono zakhe. Sonzono zami. Bam nangi ukhala ngamakhamera nalamakhamera letho nguwela wasibiza lana ngoba ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. So angazi uthi usaba amakhamera. Amakhamera wazohamba. Mawahamba la sobe sesiqedile nathi. Okay. Okokuqala mina ngiright ngawo ngiyabonga. Okay. Ukuxolela ngiyaxolela
ngicela ukuthi uye kuye or kwabanye abakhona laba abangafuni ama-condom ungaya ku mina for mina now secret. Ini mhlawumbe ongayisho kusisi khona umlayezo nawe mhlawumbe. Umlayezo enginawo kuye awukho, you know why? Ukuthi ngale ndlela akhohliswe ngayo uThemba nami. So ukuthi ngoba mina ngina 3 years noThemba ngizothi kuye why wenze kanje ngizabe nginamanga ngoba mina ngazi uThemba kuyini for 3 years and then naye for 7 months wazi ukuthi kuye. So into engayisho ukuthi masibathola kanje siya expose. Okay. Wenza uchitha 3 years Hayi uchitha wena hayi mina. ngenxa ye 7 months. Uchithile wuwe. Ubani oyichithile mfowethu? Uchithile wuwe. Uyena. Angichithanga. Kanjani? Ngokuyeka. Wena ubufisa enze njani ehlale phansi? Wena ubungahlala phansi mangathiwa uchithile. Yebo mina bengamgayi chance. Ubungamgayi chance. Is it? Let's be honest my guy. Sesiya generalize ke manje. Yebo. As amadoda or generalize. Most amadoda sengiya generalize ke njengoba uthi generalize na. Most amadoda awamforgive unkosikazi ochithile. Siyakwazi no. Uyakuvuma lokho. Sengiya generalize sengikhuluma ini mina. Into eyiyona yona ngempela. Bayazama. Bazama ukwenza. Ukuthi. Okay. So wena ufuna ukuthi azame. But ke unfortunately I would have done the same. Mina inkinga yami ngawakhona ukuxolisa I will show even remorse, that's the thing. Mhlambe if bongayenza bongaputha more effort kulento ekhulumayo benga change ama mind because really vele ngikulahla ngokuthanda. Manje hayi no Laka awuve God So in effort uzembambazi. effort ikho effort lo yenzayo. iyo mfethu ayikendula le. I will show remorse, I'm convinced. I think uqola understand Ngempela. ukuthi hayi then awulazi ke masobuza mina futhi ngiyachita ukuthi uthini awukwazi uxolisa Themba ngiyaxolela awukwazi uxolisa siyabona manje ngixolela ukuthi uchithile ne sengixolela ukuthi awukwazi uxolisa siyeke So right mama. friend Sure. ngisho Okay. ngiyasebenza ngisho mina sithengele idatha. Okay. Mase ngicela ukuthi ngoba nakho so right sizokhona ukuthi ukudede bemontweni. But ngicela ukubuza ukuthi mhlawumbe ngoba so right ngoThemba nani mhlawumbe noma usikhona khona ubusho kwangazi. Yini mhlawumbe into ongayitshela umuntu osekhaya owesifazane mhlawumbe ongenza ukuthi ulesimo okuso kodwa akayiboni. Mhlawumbe useyibonile. Yabo same thing lokuthi uyamthanda. Mina engakusho umthanda njengamanje. mina ngami ngizothi kubomama abesifazana bakhona emakhaya basibukela ngishiye awuzuhlela umuntu ongakuthanda ongakuhloniphi because if you cheat ngaphandle uyakubulala lo muntu loyo. So rather phuma immediately uthola so linda amanga nama excuse nokungasho iremorse njengoThemba vele ushiye phansi nje baningi aboThemba la ngaphandle. Oh. Hayi baningi bona. Kodwa hayi bafana nawe. Hayi abafana nabo nabekho uye yedwa kule party yokungakwazi nokuxolisa. Uyahamba mama. Uzokufonela uzomblock. Angizomfonela. Ngimblocker manje. Ngizomfonela. Manje. Okay. Angizomthinta. Ngicela ukuzwe umama akunakho sizokuthola lapha emontweni because uSprat ngoThemba na. My sister. Usisi uhambile. Ngikhumbula enkulumeni yethu, yabo. Kodwa ngicabanga ukuthi yonke into eyenzakala la uThemba ekhuluma nomuntu wakhe ka 3 years uzwile na ekhuluma nawe uzwile uyamuzwa ukuthi ukhuluma kanjani uyamuzwa ukuthi umuntu onjani in sengikhulumela ekuthenini ngibuya kule yankulumo yakho leyo ukuthi uthe ulinde yena ukuthi esho ukuthi uthini yena if uyaqhubeka nawe awunankinga uzoqhubeka naye because uyamthanda but usizwile yonke conversation cabanga ukuthi lekho sikuphinde kwa build something elinye page kuwena ukuthi kahle kahle ngidila nomuntu kanje la so njengamanje yini ongayisho kuThemba Ukuthi nami benganayo. kwaSipho uThemba kuqala Akukhulunywa nawe Themba. okay Khulunywa nomama. Hayi kaphi Ndoni. phendula mama yini ungayisho kuThemba usaqhubana lesi statement sokuthi Ay Qhubeka ngathi nayo. into sezithanda ukujika manje. okay tshela yena ngitshela ukuthi Okay. uyimisele lokhu nalokhu njengamanje uzoba kanje Buti Angiyazi. Themba. Thanda. Buti Themba njengoba bongibiza ngosisi phambi komkakho. Athi ungibize ngosisi. colleague futhi Yes, nange colleague. Nami ke ngithi Buti Themba. Angeke ngisakhona ukuqhubeka nawe. Ungidlalile kwanele. Bengizitshelile ukuthi yazi mawumiyeka umfazi wakho but indlela oact ngayo towards yena akusile bengiyibona masiloku sihlangana ungivezele elinye iversion engingalazi. Oh. Yes, so I think this is the end of us. Vele full stop. Lijama la ibhasi.
alisaqhubeki. Hayi. Nakukho nami engakwenza. Sobala. Bemtetela. But ubufisa mhlawumbe ukuqhubeka naye. Bengifisa. Angiboni uqeda ukuthi ngoba bengingana choice. Bengifisa nje. No. Okay. No. Hayi kulungile mfethu. But then kodwa lento ayisho uyayamukela ukuthi Ngiyamukela vele. No ibuhlungu. Ibhlungu vele. so Uzoba strong. Nami ngiyaregreta kodwa. Hayi uzoba strong impela. Mangathiwa mhlawumbe ke umama uyabuya bathi boyithu oyi1 wabufuna ukunika ichance ungachuza bani? Inzima. Yabona leyo seyinzima kakhulu. no it's fine lo mbuzo lo uzophendula mhlawumbe mama engasekho so Yeah. engasekho lo Okay. so because ngiyafuna ukuyizwa impendulo yakho la Ayazima ngempela. kulungile my sister because uthi so right ngobhodi uyahamba mhlawumbe khona amazwi afuna ukumtshela wona nje straight abheke kuyena Bhuti Themba yazi amagama engikuchiya nawo ukuthi ulibambe lingashow. Ukufa velo. Lawo engakushiya. Hayibo. yini kanti manje wasubusona Esizami No, angimsongeli ngiyamvusa. okay uzomenzani? Mosizele ibambe engashoni. Enza yona. Bazambona banamehlo. wethemba mele ulibambe ngashoni la Hey. Cha mama kulungile hamba emotweni. Hayi kwazi kwanzi. hayi Yo. Hayi, ziyabo. so wethu Ngizwele bafethu. Ngizwele. thina Kusho yena. okay mana le question kade kubuza yena ubafu la ukuthi mangathiwa laba bobabili bakunika ithuba lokuthi no yazi inithemba ngiyakuthanda nalokuthi uyakuthanda cela uchoose one noma yimuphi ozomchoose is fine akunankinga Hey kuthi kunzima nje. Ngibathanda bobabili abantu. Themba yazi ufunani Mhlambe lo. because bona bayazazi bafunani that's why bavile bakuyeke Hayi mhlambe lo. Awuzazi ufuna. Yeah. Kodwa ngabuyela kuleyo kuqala. 3 years Yeah. Why? Sengabuyela Ngoba ngoba sinesikhathi sinaye. Futhi that's the only reason engayenza ukuthi ubuyele kuye. sinesikhathi ene nakubo bebengazi nakubo. Okay, that's the second reason ukuthi bebekwazi nakubo. And then what's the third reason? I mean senginvest isikhathi esiningi naye. Okay, bu invest isikhathi esiningi. Was 3 lokho kunye was 4. Because I care about her. Okay, Oh. you care about her. The last one. Hayi. Hayi sengibhekele nje. Yazi ukuthi content enginotisile. Kuyo yonke lo ifaka akasho ngoba because ngiyamthanda. Oh, to care about somebody kusho ukuthini? I can care I care about you, but awushongo ukuthi uyamthanda because ngiyamthanda. Cha kumthanda obvious leyo ngiyamthanda. Nalo uyamthanda. Buka But lo umthanda kakhulu because usu invest isikhathi esiningi kuye because ifamily yakhe iyakwazi. Because what else did you say? Because you care about yena. Yeah. Okay. Ngiyakuzwa. no anginankinga mthembana mfethu bafu siyabonga ukuthi ufike la sikhulumisane nje grand ungasilibisi abanye abantu ngosithatha amajita yabo so ngiyathemba ukuthi mhlawumbe lento eyenzakale la ikukholisile or ikuvule something engqondweni yakho mhlawumbe into ebongayinakile yabo because this lana semhlabeni la anidlali semhlabeni lana and singama out kanje sonke i-dream yethu i1 ukuthi one day ube nomndeni ube nomfazi ube nezingane ube nomuzi uNkulunkulu mengenzekile wakunika lowo mahla kodwa angithi kodwa siyashare sithola abantu for ukuthi we like siyathuwadi kuleyo nto leyo ukuthi one day so manje ngoba umngaka Themba neshoyo ukuthi njoba unamadeni egcina ubuso bonke ulando o30 o40 iminyaka iyahamba leyo so if awakazazi ukuthi umi kuphi lapho sisilaba lo ka3 years yabo ukuthi uyazazi into ufunana beyimisele ngawo so nawe mfethu zazi ukuthi ubhekephi I mean iyashaya Themba iyashaya iyashaya Themba isikhathi siyahamba awuyele emumva siyakhula yabo siyakhambile so it decide mfethu ukuthi kahle ufunani ungadlali ngesikhathi sabanye abantwana ngesikhathi sabanye abantu because bafuna into serious nabe life bafuna ukuthi mhlabefa uhlabe shona bedlule emhlabeni be right kukhona abakwenzile hayi ngiyaweza amagama wakho ayakhuluma impela okusuka ukuthi ke from now on if mhlawumbe angazi if mhlawumbe kuyenzeka uyalungisa kumama mhlawumbe ukuthola indlela yosiphunda umbone lo wa3 ilungisa into eyeziyo ukuthi njengamanje usufundile ebaphuseni yakho so builda into e-right if mhlawumbe uthola omunye naye same thing usufundile lokho kwenzile usuwenza into e-right njalo usimeme emshado wakho mfafata awuyabona mfethu
loyo mtholo background nje awuzwe wafika. Hayi siyabonga mfethu. Siyabonga. Kulungile. mocabanga sikuwashayiswa isigqobo athi awusaboni nedlela ethi mocabanga sikusizile noma mhlawumbe singimoshela Hayi ngisizile kakhulu futhi. Siyabonga. Nginikeza yena amathuba. okay Hayi alright. Siyabonga futhi. mhlawumbe ikhona into ufuna ukuyitshela amajini oyitshela abantu mhlawumbe nje i-advise nyana abantu Hayi bafethu honestly sabona ngathi ukucheater is something ekwenza ube cool, ube indoda. Kodwa nje eqinisweni nje into ekulahlayo. You are destroying yourself and you are destroying other people's time, ngithola nempilo zabanye abantu. So asenzeni into right bafethu at the end of the day. Yeah, that's all I can say. power top Siyabonga mfethu. hayi ungamala lapha nje vole awusilena yeah no akunakinga Eish. Hayi mfethu ungama yeah sure. Nanokuthi wena Vusi bafethu ekumele ni understand nina bafethu especially youth. Ungafuni ukuvunywa ngokuthi wena ushaya isinqa number 1. Today uzovunywa ukuthi wena umshayi wesinqa, umdideli wesinqa. Kusasa uyobe uvunywa udokotela ukuthi uqede uhalf kabanana. well done So well done. hey umele Usufaka ipampers embhedeni. uhafu kabani Uhalf kabanana. Namhlanje umshayi wesinqa hey bantu uvunywe iJozi lonke or uvunywe ikasi lonke ukuthi hey usibani bani vunywa ngezinto ezinhle. Vunywa. na lembhedeni lapho uvele ekhanda ungabe ubhede usungene phakathi Usuyisolo. usuloku uthi oh dithi hey Ukhomba amanzi. hey Tawuthili hey Nakudabula ngempamo akithi ngithi posek. Nanginawe wena wenza lezi zinto. wait lapha hey Nalo okunye guys what you guys need to understand and know is that vunywa ngezinto ezinhle. Vunywa ngokufuna izinto ezinhle empilweni. Amantombazane ukuba umshayi wesinqa ngeke ukuyise endawo, trust me. Kunalokho kuzokulethela izifo, kunalokho kuzokulethela amabhadi. Yekela ukuba umshayi wesinqa ku unnecessary, there's no need. Yabo awuvunywe ngezinto ezinhle, ube sibonele esihle enganeni, ube sibonele esihle emphakathini. umbonile lo mlungu okushaya isinqa Inkosi. eyatrend Emzansi. hayi we-WC Yayihlesina phela sini. Mechaza lo mlungu uthi wabona ukuthi kunendlala emhlabeni. Uthi mechaza uthi ngabona ukuthi ngibona ishaji zakhe le iqhazi wathi nje ayingcono ngivele ngibasize nathi baphushela amathe. engiyibonile ngathi bethi enake wabona ukuthi iyabhora lento yokuhamba uchasana namantombazane ngenxa yeshandisi so wa decide ukuthi I vele ishandisi ize kuye engalokho yena Ehambe okay. Because it's not like uthi kahle ngibukile nje la ichaze ngayo it's not like mhlawumbe ngoba lokho ihamba eshela ukuthi uzobashada lo bantu ingoba ufuna lento ayifunayo Phela. yeah so ase eza ne idea ukuthi no angize kanje le Ayibe ibusiness. abeze bezo Kube i-transaction ukuthi mhlawumbe ngiyakunika le mali enginika yona wena unginika lokho engifunayo bese siyakufilima. yes Wenza imali ngani ngayo lento ini OnlyFans noma wenzani OnlyFans ne page lakhe angathi asi OnlyFans I think he's on OnlyFans but African khona African casting khona Mexican casting Europe casting yena wena Asia casting kuyacasta nje le nto omunye intombazane ufakile ama screenshots eshandisi eshizwa ikhuluma naye bembiza esintombazane uhlala eMpumalanga ethi lo mlungu hey it's a bit far umtshela lithi dekile far for what uthi awuthi ukugaba and niyamtshela ukuthi hayi mele uze ku-interview kanjani please don't forget aphathe ilanjana yemhlophe usikala for what uthi lo mlungu is extremely important ibalekile le lanjana ilangare hey lo mlungu hayi ngeke hayi bafowethu insuku zonke sihlangabezana nempica abadala yazi lo mjito ngifanele bengifanele noCimba kulokhu njani Prince Cimba unensuku kwaCimba ukufanela naye hey watata Cimba hayi but Cimba angazi uma ebuka nisho uyongixolela hayi bambonisa abayibonile okay no akunankinga bafethu siyabonga kakhulu uthando nesupport enisipha lona insuku zonke uhlangabezana nempica abadala siyabonga la ngalo mzuzu welcome to
Giazo TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another host one, another people king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Awu sesiphine sabuya. Oh, yisemhlolo lo. Yisurprise lo ngiphathele yona. Yophela unyaka. Ngibhaka umthole umgogo. Ayikho so Mponyeni. noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Asikuzona. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Usandela Khiphe nje. umnuka wena. Usandela umnuka. kahle kahle. Yazini nani ngiyazi.